Sanmalani molweni yapshe tumelangi Sanmalani molweni yapshe tumelangi Sanibonani molweni yabushengi tumelangi sanibingelela futhi sanamukela kwizinto zenzeka sithembonke naphila niphile nje Sibonga khulukena wonke umuntu ukungi-subscribe sicela noma ucinezele ukuze bokuqala nqa uthola amavidiyo mangabe siwaposta siyabonga bafethu futhi sibukile futhi sibheka ezinye impela nje sakhe sikhuphe nazo ngalesikhathi la ngempela futhi double thina ngempela phana uZanef umfowangidi kanye naye uShumlenzi kusho into yenzekile ke lena ke kwenzela ukuthi ngempela yena uZanef umfowangidi udedele ivideo lapha ngempela ade khuluma khona amagama athize la ade khuluma khona ngoshuni loshuni kaMolo kahle kahle la ade khuluma khona indaba nje thize ziningi into ade ikhuluma lapha kodwa okuthe kwavelela kakhulu noma uthe kwavela ngempela kuvele kakhulu okuningi nje kwakho kuthinda lapha nostyle noma ushuni odlala yena uyapha ngempela uZanefa lesi oke sabheka umuzi umfukalithuli ya Shina magama akhulumile lapha ngempela uZanefa kade into ukuthi abantu abangabajabuleli yena yedwa mangabe besupporta istyle abaseka wonke umuntu odlala ngempela lapha ushuni kodwa ke umuZanefa naye esho ngomlomo wakhe ke lamagama ade wakhuluma sithi masuku lapho bese ngempela sigujima sekuyona impendulo yakhe uShumlenzi la ngempela aphendula khona indlela nje ethi ake siqale sila ngiyacela guysini ukuthi ilestyle nisibambe ngezandla zonke nibasupport bonke nje abafuthi abadlala istyle aboShumlenzi Gearbox wonke ama-out asibambile obomandla nduna bonke nje mfethu ama-out yabo niwasupport because manje manisupport mina ngedwa nenza ukuthi manje mabe e-studio bathuke mina yabo kanti lento le ingiphatha kabi yabo nama angithandi ukuthi ngibahlule yabona ikhona so guysini nani yabona lokho kungithanda kwenu kungikhatha no Gearbox nale genge yonke ledlala injalo indaba umshele le video ngempela phana uyayibeka uZanef mfowangidi we madoda uthalela khona ngathi yagudla futhi kancane kwesinye isikhathi madoda akube kuvela khona usho ukuthi cabanga ngale video kahle kahle uZanef lapha ngempela kodwa ke senjalo nje esigijimisela phana udabelwa ngempela impendulo yakhe uShumlenzi laphendulwe khona esephendula inkulumo kaZanef sewukuthi uZanef kade seyidedile video ngempela yavela ebantwini la ade khuluma khona uShumlenzi uphendule esebhala kwipost enkulumo zokuxhumana lapho lokho amagama athi mfowangidi Zanef ngidi mfowethu cha hayi ngiyakuzwa mntaka baba mina ake ngithi sekuyokhuluma ingoma kujaja abalandeli bafu wasehleka lapha ngempela faka emoji ehlekayo into engifike ngithande abantu bayayizwa ingoma futhi ingakephi #King Galatia #King Molo Magic #imithwalo #Shumi #death certificate #Shumlenzi la ngempela deveza khona lapha ke uvo lwakhe wasegaxa wona ivideo lapha kaZanef la bekhuluma khona amagama thizeni la sengokhulumeni mfowethu nawe la usiwazile ngempela akuthatha ukubuka le lempendulo yakhe lapha uShumlenzi ukuthi mawuyibheka ithini kahle kahle ngoba into esiyibona njengamanje sibonile ukuthi uZanef mfowangidi naye uzodedela ngekudala nje bese kuba ukuthi naye futhi uShumlenzi naye futhi uyapheka e-studio njengamanje upheka i-album yakhe ka-2023 awusho lokho phansi comment section usho ucabanga nenkulumo yakhe lapha ngempela uShumlenzi nange video yakhe ngoZanef ukuthi ngabe kucela i-challenge cabangani shivu lokho phansi comment section usho ucabanga nini bese kuba thina nawe sidibana ngokuzayo